Sanibonani, welcome back kwenye i-video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungenile. Thank you very much. Ngicela ke mangaba ka subscribe. Usabuka ama video ungasubscribe anga, please do so. Subscribe kumahala. Uyayilike i-video, share i-video as well. So ngiyabonga kakhulu bafethu for uthando lwenu. So kunodaba lona ka DJ Warras owabulawa khumbula maka ukhulunywa ngama hijacked buildings lapha neGoli ukuthi wayezama ukusebenza nalelo daba lamabhilidi ahijackiwe lapha neGoli. Uthe mabe busy lapha ngaphakathi, uthe uthawa receive call wathi mephumela ngaphandle ke kwaye ukuthi uyadutshula uyashona mangabe uyamkhumbula uDJ Warras. You guys kwasekuthiwa ke kuboshwe lo bhuti obizwa ukuthi Armando Joaquim Phakula ongokudabuka eMozambique. Kwathiwa ke nguye wayethengiwe ukuthi akadubule ubhuti, kanti ke waboshwa konje bathi ubani babumajola. Kwathiwa ke he is the orchestrator ke when it comes to ke lolu daba lokubulawa kuka DJ Warras. So Armando Phakula ke ngathi usegwetshiwe kuleli cala lokubula ka DJ Warras. Ugwetshiwe iminyaka engu-25 mangizwa, you guys. Kuthiwa ulivumile icala, wavuma amacala yakhe uArmando Phakula, so usegwetshiwe ke iminyaka engu-25. Can you imagine? And kwakhulunywa futhi nokuthi ubelana eSouth Africa ngokungemthetho ngoba ngokudabuka eMozambique ubengenazi incwadi. So yeah, hlanganisa wonke lawo macala esehlangana. So kuthiwa iNPA ka ikuthokozela kakhulu ukuphothula ke ngempumelelo kokushushiswa kuka Armando Phakula. Uneminyaka engu-25 ubhuti. Njengoba sishilo ukuthi ungaseMozambique. Inkantolo ephakeme eGoli imgwebile kuPhakula ngemva ke kwesivumelano sokuvuma icala kanye ke nesigwebo esiphothulwe nombuso ngokwesigaba 105A esomthetho ke wenqubo yobugebengu ngemva kokubonisana ke nomndeni weSisulu. So uPhakula uvume amacala okubulala, ukuba nesibhamu ngokungemthetho, ukuba nezinhlamvu ngokungemthetho kanye ke nokwephula umthetho wokufuduka, right? So inkantolo kuthi imgwebe iminyaka engu-25 esejele ngokubulala, iminyaka eyisishiyagalombili ejele ngokuba nesibhamu esingeke emthethweni, izinyanga eziyisithupha ejele ngokuba nezinhlamvu okungemthetho kanye ke nezinyanga eziwu-12 unyaka wonke esejele ngokuphula umthetho wokufuduka, right? So inkantolo iyalele ukuthi zonke izigwebo zihambisana nesigwebo seminyaka ewu-25, ukuthi zonke lezi ezinye o-8, 12 months, 6 months zifola under uzoziseva while serving o-25 years, you understand? So zihambisana nesigwebo seminyaka ewu-25 esibekwe ke ngokubulala. Ngakho ke uPhakula uzodonsa isigwebo seminyaka ewu-25. Amacala avela ke esigamekweni esenzeka mhla ka 16 kuZibandlela 2025 lapho ke DJ Warras Stoke wadutshulwa wabulawa ngaphandle ke kweZambezi Building eJohannesburg eCentral Business District. So ngokwesivumelano sokuvuma icala uArmando Phakula uvumile ukuthi wadubula wabulala uDJ Warras ngenkokhelo ka-25,000 rands. Kuthiwa ukuthi waphiwa u-25K. Cabanga nje bafethu, kodwa ngempela abantu abesabi. Icala libhekene noVictor Majola ke umangaleli wesibili elisasenkantolo futhi lihlehlisele umhla ka-17 2026, that is 17 August, ukuze kuphothule ke izindlalelo zokuqulwa ke kwaleli cala. So lona segwetshiwe owamajola kakagwetshwa ngathi usane ishunyana nje laphana yabameli, yona into engiyizwile. But ke ubhuti Phakula ke kusho ukuthi nje useyayidonsa nje iminyaka engu-20. Hey guys, wabulawa kabuhlungu uDJ Warras mangabe uyakhumbula. Kwathiwa ke uVictor Majola nguyena ke angazi owathenga mhlambe the Armando Phakula guy waseMozambique, yena wakhe umsebenzi kwaba ukuthi akayomdubula. Mawusakhumbula nje ukuthi wabulawa kanjani uDJ Warras, you guys. Yazi yansima lento. Iminyaka engu-25 yamfanela nje bafethu ukubulala umuntu, khokhela 25,000 rands ukuyobulala omunye umuntu, which is so sad, man. Ingcole kakhulu yonke lento abayenza bafethu. So ababhadle ngempela, that's just so wrong. But ngiyabonga kakhulu ukuthi ibukele video ke abhadle ejele uyaphuma esegugile una 25. Kuthi una 25 ugoje iminyaka engu-25, right? Uyaphuma esena 50. Konje bathi a day and a night, but okusalayo akadonse nje bafethu. Honestly, analyzing someone for imali engango-25,000 is embarrassment. Ukungayihloniphi impilo yomunye umuntu, if you know what I'm talking about.
But anyways ngiyabonga kakhulu bafowethu, siphinde sihlangane ku video elandelayo. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe ke. Bye.